Guys, sanibona. Ngicela ugrab popcorn. Uyindoda, uyintombazana, uhlale la story time. Uyindoda umfana nawe uyasidinga le-story. Hayi, kushuthi ngiyacabanga ukuthi especially mawuzobe ungibuka ka Facebook uyabo ukuthi I haven't been making ama-videos for a while. Because ngise South Africa, ngihlala eFinland ngokuhlala eEurope, but ngisemzansi and ngiya-enjoy. So ngifuna ukunixoxela naso istory. Hayi sihamba nabangani, yabo. Hayi siyemaboningi. Hayi emaboningi sengike ngaya kakodwa no-Avi kwi-rooftop. Hayi iyo ngazi i-rooftop kuphela, hayi. So sibuzane ukuthi bengihostile nje yabo. Sibuzane ukuthi how guys singake apply Joburg la kumnandi khona. Since nami I'm not a Joburg person, but I'm beginning to be a Joburg person because sengispend isikhathi esiningi la eGoli. So ngithi mina indaba engiyazi emnandi sengingaya kuyo i-rooftop. Hayi nangaphela si-rooftop ke. Geziwe, gqokiwe, siyahamba sibheke i-rooftop. Sibheke emaboningi. Hayi sithi sisahamba ngemitha nge-Uber ngithi mina awu yasiba inhla nje le ndawo ebusuku yabo ngoba iyahamba i-Uber yosibeka kuyi-rooftop. Sehleke la i-Uber ebesibhukhele khona which is rooftop. Masehle downstairs ngithi mina guys asitheni ukukha la kancane yabo around. Munu uzwane siwalke ke munu around siwalke sibone indawo ekuthiwa i-Cosmopolitan, I think ibizwa kanjalo. Lala bafana bami emgqaqeni abafuna ukushootha siyashootha. To cut the long story short, siqale kuyi-rooftop si-order i-1 round emva kalokho siye e-Cosmopolitan. Hayi Cosmopolitan siyawa ntombo. Hayi kuyaleka left and right and center yonke into imnandi. Uyabona ke lento yami ukuthi hayi amadoda ngibone ngathi abeyasidakele yabo. But ipipi ngiyalithanda guys, anginankinga nepipi kodwa nenquza anginankinga nenquza. Ngithi hayi okay hayi befika lapha angithandi mina umuntu ongifuna engazi la ka social media. Wangishela nje wangitshela ukuthi uyangazi ka social media, it's a big turn off, angisakufuni because ngivele ngifuna ukubona ukuthi nje hayi usufuna ukuzongibhebha khana uzobona ukuthi lento engiyikhuluma ka social media yabo what I do what I preach, yabo into kanjalo. Ntombo kusemnandi kusenjalo. Kuvele kufika nje omunye ugeli, oh my god nansi hey ugeli u2 slice la ushili la ifigure yakhe eyomnyovu uyangithi ushange isinqa sakhe esincanyana kodwa siyabambeka nebalance yebona ugorgeous ebusweni ugeli muhle ushanga lezi ngeenkophe zokuhlupheka. Awazi inkophe zokuhlupheka iziphi ilezi inkophe lezi ezinde ngathi zizoqasakela etshwaleni mawuphuza ngathi izongena phakathi eklasini. Iningi labantu bafika lezo inkophe ama-center awekho basuke befuna ukuyophuziswa abafana. Angazi ngoba ngubaqwe mina ikati laserank ngiyayazi leyo nto ukuthi how did I anyway ke hayi ugeli ngiloku ngiyamphaphatha ke manje okay sikhulume nje kancane sihagane yabona into le ngimbona ugeli ukuthi hayi lo uyabhebheka into ayigqokile ugqoka into encane evala la ibele nje ithi wase ngezantsi wagqoka isiketi esi2 cm ucishe ubona amalebe ngaphansi ijistrini yakhe ihamba la ngaphezulu eqolo fresh phela umunu. Hayi ntombo what can go wrong. Hayi ugeli ngiqale manje yabo ngikhombisa ukuthi hayi ngi-interested as much as ngimbona naye ukuthi u-interested. Hayi ngiyamphaphatha ugeli ngiyamphaphatha in the midst of everything. Hayi ngibo i-out ngibo umjida ngimbuza ugeli geli uphuzana yabo. Athi ugeli guys ngicela nibuka i-viewer la. Yes. Anyway ukuthi nje bengifuna ukushare wale nami ngibuka i-view. Anyway guys fast forward. Hayi umuntu amphela ngibe out ngimbuze baby iphuzane yabo lonto leyo. Sesiyamuncana ngisho umuncane la eclubini yabo lapho samphatha nezinqa amajita siyahala yababa phela ingane. Inkinga yilento engihlale ngisho ukuthi ave nesiphuzisa kabi mangabe siyophuza kulezi indawo ngoba guys sisiphuza sibe sibuka amalebe. Ayikho into enzima njengaleyo uyaphuza nakubakusanduzela umsuni khona la eduze. Yini kanti ngavele nge-strip club ngiyobuka abantu abavezayo ingquza yonke ngoba angile strip club ngize la ngoba ngifuna ukuzodansa ngijabule na amalebeni siyawabuka niphuza nawo niyatayisa nje perpendicular. Uyayibona lonto leyo. And mangabe senginigive kuma live kuvele kube ngathi mina it's because kwasha kwacuma kwavutha amalangabi. But ke buya angifuna ulahleke. Hayi umntwana ngimbuza uphuza niphuza ibrutal hayi ngihambe ngimbambele ibrutal ngimnikeze yabo. Hayi emva komnika ibrutal nami ngiqhubeke nento engiyenzayo. How sesihamba mina bengicabanga engqondweni yami ukuthi hayi ugeli ngizomuhla ugeli sizohamba naye intombazane ngibisexual ngithanda amadoda ngithanda abafazi yabo. Hayi
Mangithi ngithe eminyango kunomunye ugayike nje kuthiwa usithe bebhizi lo agayike benokungichaza kancane because akangazi ka social media, you know. Although nobuslowanyana nobudididanyana nje, but yeah, anyhow ugayibe ngimbona ukuthi into eyonakalile konakale la ukuthi khona ugayi angazi bengifuna ke for ingavaliwe. Ngasi mangithi ngafica inqwaba yothandeka yozili yobani ngaka basafuna ukuzwa lutho. Mase sihamba sisemnyango mangithi ngithe phandle emnyango nanga ugeli wami uyangilandela lo kade ngimthengela utshwala phakathi uhamba nomngane wakhe. Baby ngicela ukuhamba nawe kwasho kwacima futhi amalangabe. Ngithi mina okay bese sisibathathu. Ngithi ha webo ikhathi kula ko2 ekseni bayaphi manje laba abanye? La ngabo 1. Laba u2 abahamba nabo bayaphi? Ngithi mina ngeke anginaso space abantu aba extra. Niyeke lamasimbi enu. Hayi ke niwayeke senifuna ukuwolana manje niyahamba. Ayisele sebe ngumfana ke. Seniyawolana nonke uma kumfana ngobani? Sekuyaphuthunga manje kuphuthunywa kuyiwa kumfana niba 3 niba u3 niba u4 niyapha eklabhini nganayo imali yokubhuka somewhere noma imali yokulala noma imali yokwenzani. Sekumele manje ngithoyela umthwalo abantu abawu2 aba extra. Mase sengifuna ukudla lo ngizomudla kanjani ndona abanye balele kosofa kayisa niye kusibulale lo sofa. Ake siqhubekeke ngendaba kanangu noNdindwana. Ugele engikhuluma ngaye una 24 iminyaka and ngiyazi uzoyibona le video entombo ngifuna ufunde kuyona ivideo ngoba wow wegeli wow west. Hayi umama angitshela ukuthi ke uyahamba hayi ngirefuse ke ngithi mina ngeke ngikwazi ukuthi sihambe nabona abantu abawu2 I mean u2 extra uyapi khona kuthiwa sifuna ukudlana mina naye sodlana kanjani yabo lo le. Hayi ke manina guys angazi noma yiyo lentombazane but I've been sick ever since leyo situation. Hayi guys sihambe ke sendlini asizothatha oyedwa yabo osese oyedwa lo usela eduze lento amantombazane ekoqamba manje ukuthi usisi wami lo noma cousin wami athi usisi wakhe. Mengithi ngiyambuka usisi wakhe ufake le tight le eneyimbobo la emaceleni yabo le lingerie esigqokela amadoda ethu thina mangabe siyembedeni siyodliwa ukuchama indoda uyifake lapha eklabhini. For me I mean honey I'm very classy, you know. For me I'm like umngane wakho waye cheap kanje. No sisi wami ngithi mina she looks cheap man. Manje wenza ukuthi naye lo abe cheap vele lo ufake into evala la kuphela waveza le figure yakhe nejistrini ila ngaphezulu wayisefaka into ebonayo. Ngitshela ukuthi mina mehlala phansi uphuza nelebuli buka ngamehlo phela yena benganawo uyasho nje ukuthi la abanawo yabo. Hayi umama agibeleke mayigibela sithatha umunye umfana nje wepholo obekade efuna umnganami so athi hayi akana inkinga yini ukuthi ayosibeka endlini yabo. Hayi gibeleke le2 esingayazi gibeleke no friend abe bese sihamba nabo abanye bese behambile vele bese besendlini. Hayi sihambe ke sendlini masifika endlini ipake iUber singena phakathi endlini yabo sonke naye lo shipline lo mngani ofake le tights le esigqoka ile lingerie like eneyimbobo la emaceleni imbobo emaceleni nama crocs abafakile niwabiza ngani ama anti crocs lokho kuba ngaka baqoke nawo ama anti crocs lawo exactly. Ugeli lo wami usowaphethe ngisho nangesandla ugcikeni benu. Hayi sihlaleke la sitting room phela bengazi ukuthi mina ngiplan indaba ukuthi ngizobuya nabantu yabona. Although eroomini bengikuyo because it was a house bengilele ngedwa bengenankinga ukuthi hayi uma ukuthi yabo mama singalala naye but now iproblem ngomngane wakhe. Hayi since bengihost ngithi hayi nami ngizohlala lalelake ake ngikukhumbuze kusawu part 1 lo asikithi ukuthi ungakhohlwa ukupress ulike, ungakhohlwa ukupressa ulike, ungakhohlwa futhi ukuthi ungifollowe. Uyazi nisana zami ngeke izinele futhi angifuni ukuyijaha ngoba ngienjoy. Ayineli part 1 woze ngikushayela part 2 uyangeza ukuthi ngithini ngoba guys I think ukuthi emphinjweni nami nginegonorrhea lento kuhamba udla sonke isibumbu yo hayi yazini